Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka Mbanjwa. Namuhla bafowethu ngifisa ukukhuluma indaba yomuntu wesifazane oganile. Masikhuluma ngomuntu wesifazane oganile suke sikhuluma ngomuntu olotsholwe noma ngabe ingane lotsholwe ngayo. Njengoba wazi ukuthi ilobolo lamandla ensizwe ufuna ukuganwa. Uma selotsholwe lona wesifazane uyise wakhe wabe sethatha imbuzi yophaphe ebikela abalele ukuthi lo mntwana njengoba selotsholwe uyovusa umuzi wasekuthaneni. Namhlanje ke siyacela ukuthi ke simkhiphe ahamba ayekugana. Ngamafuphi usuke sebulawa ethongweni lakubo kodwa ezovuswa ethongweni la eyakoganela khona. Uma efika khona kuke kufanele ukuthi angeniswe ngembuzi ngoba kusuke kungangeniswa yena kodwa kusuke kungeniswa ithonga elikuye. Uma sengenisiwe bese kuthathwa inkomo yokumqholisa ekuyiyona inkomo emenza umfazi ngokuphelele kulelo ceke, ekuyiyona inkomo ebanika igunya nomnyeni wakhe ukuthi sebengembatha bebabili bavuke sebebathathu. Uzokhumbula ukuthi uma usuqholisiwe wena umuntu wesifazane kule nkomo oqholiswe ngayo umswane wawo uyagqitshwa esibayeni okuwuphawu noma okuyizinkomba zokuthi iliba lakho alisekho kwenye indawo kodwa iliba lakho lile ekhaya. Emva kwaloko kobe sekuthathwa inyongo yayo lenkomo oqholiswe ngayo bakufaze ngayo ube umfazi ophelele phakathi kweceke. Le nyongo ke bafowethu osuke usufazwe ngayo dadewethu ayikho indlela egezeka ngayo kuwe. Ayisabusagezeka ngoba inyongo ihamba nemimoya yabo kansizwa usuke uyiganile. Ingakho ngokwesintu kuthiwa idivorce ayikho. Ingoba inyongo osuke ufazwe ngayo ihamba nemimoya yabo kansizwa, ihamba namathongo abo kansizwa ngenkathi bekufaza ngaleyo nyongo. Amathongo akhona ayakunamathela okanye ayakwembatha ngaso leso sikhathi. Uma sekwembathile ayikho futhi enye indlela ekobuye kwenziwe ngayo ukuthi leyo nyongo isiyasuswa kuwe, lawo mathongo aseyasuswa kuwe. Yingakho ke bafowethu nodadewethu idivorce ingekho ngokwesintu sethu. Kuyenzeka ke kwesinye isikhathi ababili abaganene kungenomubi phakathi kwabo. Uma ngenomubi phakathi kwabo bagcine behlukana, intokazi ibuyele kubo ongazi ukuthi ibuyela kanjani kubo, seyakhishwa kubo. Uma ibuyela kubo iqhubeke nempilo ngoba mhlawumbe izibona isatshikiza, izibona ukuthi yona isayinhle, isangakwazi ukuthola isoko elisha, ikwazi futhi ukuthi iphinde lotsholwe igane. Nebala ngempela insizwa enebhadi, insizwa eneshwa, insizwa enomsamo ongalungile, insizwa enomsamo ogulayo, bese ngempela iyaqonywa, iqonywe umuntu owumfazi womuntu. Umuntu noma ngaze kuthiwe usabuya emendweni, uma ake wagana akuphelile ukuthi umfazi womuntu. Ukuba umfazi womuntu akupheli noma ngabe lo wesifazane angathi uthando seliphelile kuye, kodwa kuphela ukuthi yena ungumfazi womunye umuntu, umfazi wakomunye umuzi. Uma afazwa ngale yanyongo nalo wamswane wenkomo aqholiswa ngayo usagqitshiwe kulesa sibaya. Insizwa ke egana umuntu onjalo obuye emendweni, insizwa le eneshwa kakhulu. Kubalekile ukuthi uma uyinsizwa uzazi ukuthi uthandana nomuntu obuye emendweni, kufanele wazi ukuthi uneshwa, unebhadi elikhulu, ithongo lakho futhi alihambi kahle, umsamo wakho utshekile, usadinga ukuthi uqondise ngoba bokhokho bakho abaneqiniso nabaphila isintu uyothi mhla ufika kwelamathongo bawufike bakugwebe ngaleso senzo sakho sokuthi wena uthi uyaganwa, uganwa umfazi womuntu. Awukwazi ukwandisa umuzi wakini
noma uvuse umuzi wakini ngomfazi womuntu. Uyazi isithini isintu? Sithi isintu awukwazi ukuvusa umuzi ngowesifazane osenolwazi lwendoda. Ngoba owesifazane osenolwazi lwendoda, leyo ndoda ekuyiyona eyamazi iqala ngokwesintu nangokwemvelo kulotshwa ukuthi usewumfazi waleyo nsizwa. Uma uyinsizwa uzokona intombi ngokwesintu nangokwemvelo, leyo ntombi kuyalotshwa phezu kwakho ukuthi isiwumfazi kuwe. Ingakho kubalekile futhi kuphoqa ngokwesintu ukuthi uma uyinsizwa wona intombi yilobole igane ibe umkakho. Kangakanani ke wena uzothatha umuntu oseqholisiwe kwesinye isibongo uthi nawe ufuna ukumqholisa? Ziningi izinto ezingekho abantu abaningi abazikhulumayo ukuthi umuntu wesifazane uma kade agana esefuna ukuphinda agane kufanele alotsholwe bokandoda lawa ekade eganele khona. Ayikho leyo nto, itshele entaba lelo. Umuntu nje okhuluma leyo nto okwazi ukuthi ukhuluma itshele entaba. Asinayo into enjalo thina esintwini okuwukuthi owesifazane uma esehlukene nendoda oqala nje isihlukanisa sikho. Manje umuntu okhuluma leyo nto othi uma owesifazane sebehlukene nendoda kufanele ukuthi ahambe aye kolotsholwa bokandoda ngoba iyona imlobolile usengowabo kandoda, itshele entaba lelo. Umuntu nje okhuluma leyo nto okwazi ukuthi usuke ekutshela indaba etshele entaba. Esintwini sethu bafowethu senza izinto ngokuqonda. Isintu sethu bafowethu siyinhlonipho, isintu sethu siwumthetho, isintu sethu sihlambulukile ngoba siwumthetho kamkhulu womkhulu. Awukwazi ke wena ukuthi uyinsizwa uzawolobola umuntu lawa egane khona. Akukwazi ukwenzeka lokho. Okwazi ukuthi uphambanisa izinto kokhokho bakho uyofika njenganomuntu futhi ongaganiwe ongakazi aganwe ngoba uma uyinsizwa awukwazi ukuganwa umuntu osebuye emendweni. Awukwazi futhi ukwelula umuzi wakini ngomuntu osebuye emendweni. Kodwa umuzi wakini uyakwazi ukwelula ngomuntu osuke esenalo ulwazi lwendoda. Abantu abaningi abathanda umuntu ungayesintu ikhuluma isintu okuwukuthi uma uyinsizwa awukwazi ukuvusa umuzi wakini ngomuntu wesifazane osenolwazi lwendoda. Awukwazi ukwenza lokho. Akufanele futhi lokho kukucasule ngoba isizathu ukuthi uma owesifazane gana ezovusa umuzi into esuke idingakala kuye isibeletho esihlanzekile esingenayo eminye imimoya yakwezinye indawo. Kodwa umuntu uma esenolwazi lwendoda isibeletho sakhe suke singasaqondile kahle. Yingakho ke kodwa ke ekwazi ukuthi lo muntu loyo uma usufuna ukwelula ukwazi ukuthi umuzi wakini ungawelula ngaye. Kodwa hayi ukuthi uzothi uqala ngoba ngeke ukwazi ukuthola umafungwazi. Ngeke ukwazi ukuthola inkosana okwabantu ababalekile kakhulu esochaza ngelinye ilanga ukuthi kukuphi ukubaluleka kwamafungwase, kukuphi ukubaluleka kwenkosana. Kodwa la bengikhona bodadewethu bengike kutheni i-divorce ngokwesintu ayikho. Uma wena wagana wehlukana nendoda kubalekile ukuthi wazi ukuthi ukuba umfazi akakapheli futhi akusoze kwaphela. Noma ningehlukana nithi anisathandani nobabili wena nsizwa akuphelile ukuthi lona wesifazane ongumfazi wakho mhla kufika usuku lokufa uyongcwatshwa kini. Nawe wena wesifazane akuphelile ukuthi ungumfazi wala wasina khona wafazwa ngenyongo yakho. Mhla kufika usuku lokufa kofanele ukuthi uhambe uye kongcwatshwa khona. Kuwena ke nsizwa onebhadi owathatha umfazi womuntu kumele wazi ukuthi lo muntu wesifazane umthathile owayekade eqholiswe kwenye indawo egcekeni lomuzi wakini alikho iliba lakhe. Unomfazi kanjani ke wena ukuthi makufika usuku lokufa kuye bese umthatha umuse lawa egane khona umngcwaba khona? Ngoba uma ungamngcwaba kwakini amagceke udala umkhokha nomkhuhlane oyohlupha izingane zakho. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi konke sikwenzayo sikwenze sazi ukuthi sizele futhi sibazele siyabathanda siyafisa ukuthi baphile kahle. Hayi bafowethu
Angingawageqa amagula ngoba ngimuke. Nina besilo impunga yesintu ikhuluma isintu siwumthetho, isintu siyiqiniso. Leli lingasazwakali kahle enkathini namuhla. Abaningi bayalifela iqiniso kodwa mawuthi umlalela umuntu uze ukuthi hayi iqiniso leliqiniso ke bafowethu ilona lodwa eliwukuphila. Awuphinde ungibambe futhi kumfanekiso oqoshiwe olandelayo. La sobe sikhuluma ke manje ukuthi wena ke umuntu owawukade uganile nawe futhi oganiwe nabe senehlukana futhi wabe seshona oyedwa wena ugeza kanjani? La sikhona bafowethu sikwaZulu Natal eThekwini eMphelandaba zikhona incwadi ezifundisa isintu sishicilele siyimpunga yesintu. Sithini isintu? Incwadi yokuqala 450, amavahla abahlosile yesibili 450, uyokhuluza ukhokhobe yesithathu 250, indlela yesintu incwadi ethi entsha i750. Uma ziyikhombo siyakwazi ukuthi sikuzwele nakuba isipesheni sesiphelile lesi sasinaso, kodwa siyakwazi ukuthi sikuzwele uma ukuthi uzifuna zonke kodwa kufinyeleleki. Uma imali unayo nje zithenga incwadi. Zikhona ke futhi nembiza zamadoda, chatha ndoda, ukwazi ukuthi uhlanzeke, imithambo ivuleke, kushayeke isilonda eqolo, imsipha yakho nje ibe kahle, neyogathi yamadoda ekwazi ukuthi kulekelele kutheni uma uyindoda ukwazi ukuthi ushumayele kuzwakala. Kuyenzeka komunye uthole ukuthi udinga ukwelashwa, unenkinga, wadla kakhulu amaphilisi. Ngoba amaphilisi bafowethu ayalimaza kakhulu. Kubalekile ukuthi mawuzothenga iyogathi wazi ukuthi wena umuntu vele ithuluzi liyasebenza kodwa uyeza ukuthi seliyakhathala, uyabona, ngoba usuku ublockekile izokwazi ukukulekelela. Uma wena kuukuthi akusenzeki lutho enhloko udinga ukuthi welashwe kuqala, uyabona, kuze ungeke uzuthi iyogathi ayisebenzi ibisiza thina nezinye insizwa singakhuluma into ephambene, uyabona. Manje kubalekile ukuthi uma uzazi ukuthi ngempela wawudla amaphilisi qala uthola izinto okuqala ezizokwazi ukuthi zikline zikuvule kahle imithambo uhlanzeke, emva kwaloko ke bese ukwazi ukuthenga ke imbiza iyogathi yamadoda. Asiqhubeke njalo ke bafowethu subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV, nalapha ku Facebook bafowethu likhona ikhasi lempunga yesintu. Ngiyacela bafowethu ukuthi bonke labantu abala balilandele ikhasi lempunga yesintu. Impunga yesintu line logo, ilogo le yempunga yesintu. Le page leli elinesithombe sami ningasalilandeli lo page, ngicabanga ukuthi linama followers awu 10,000 11,000 lapho, kodwa leli lempunga yesintu elisha liku 67,000. Ngiyacela bafowethu ukuthi nisilandele nakhona ngoba nakhona imfanekiso eqoshiwe siyakwazi ukuthi siyifake ukuze mhlawumbe mawungekho ku YouTube ukwazi ukuyithola ngapha kubuso bencwadi. Ake sithi ke nje impunga Inasa ngase ngife